Igama nguSinehlahla Khoza. Oh, uNadla Khoza. Sinehlahla Khoza. Uneminyaka emingaki sisi? Ngina 31. 31 years. Yebo. Okay. Mama, undodakazi wakho? Ndodakazi wami ukugcina. Yebo, kwenzakalani ma? Inkinga kulo mntwana angazi impela. Lo mntwana uqale kwangathi kukhona okumvela ebusweni. Kwaba sathatha njengehlungu. Kodwa hayi sabona kungasisona ihlungu. Sesuka wayingenelwa ukuphalaza owakungapheli ngicabanga ampu kusanda kuphela kuqeda unyaka ayilokho ephalaza kungahlali lutho eswini mayedla kungahlali lutho eswini mayedla njalo nje kungahlali lutho eswini kwaba kumngena kugula umngena ngakhona kwangena izifo zonke unenhlungu manje akakwazi na kwenzani bese wanqubeka nokuhamba nje. Isimo somzimba sishintshwa yini ma? Waseshintsha ke nje angimazi wayishintshela nje zoba nje senjena vele wayishintshe nje wayibona nayo seshintshile sabe sethuka wazobona la ingane yakhe impela incane ukuthi umama yamesaba ukuthi nangu umama eshintsha kodwa manje isimjwayele. Odokotela bathini ma? Dokotela Chaza. kade ngicela kuya esibhedlela. Udokotela wathi ama-genes wathi kodwa ngeke kusalapheka ngoba ama-genes adameja yonke into esemzimbeni. So iwona nabo ngeke beze bekhona ukumsiza ngalutho ngoba lezi zinto abazazi bavame ukuzazela le emazweni angaphandle. Ubona izinto ey'kanje ayikho into abangangisiza ngayo kodwa into edameja isikhumba nezinye izinto njengoba izinto zami zonke edamejekile inhliziyo ivuvukele yiwo ama-genes. Okay. Bengisakumama kodwa kulungile ngicela sasesingene kona dadewethu ke sithole ingqikithi yonke ukuthi ke lokhu kugula kuqhamukaphi nokuthi ke ukhulele lapha ekhaya vele wahlala la ukugula kukuthole lapha ekhaya. Ukukhula angikhulelanga la ekhaya ngifike la sengikhulile kodwa ukugula futhi kungithole sengila ekhaya. Masihamba lapha abamanga babonayo bathi ilumbo cause baningi abantu sesibahambile kodwa futhi nakhona basisiza. Abanye bathi ngathwetshulwa abanye bathi ngathweswa isilwane. Omunye uthi cause nginane isigaxa siqhoboshile nje la engazi ukuthi sani. Omunye wathi ilumbo ngakuthola kumuntu engangikade ngithandana naye futhi wayekade ecushiwe waqamba amanga ukuthi akanayo umuntu kanti unayo umuntu. Angazi noma wayeqinisile ngempela yini kodwa nje zona zinto ebavame ukuzisho lezo-ke ilumbo umeqo ukuthwetshulwa. Okay. Udadewenu nangilo oganele wenu obesithinda. Sisihle. Yes ngoba lokho esenda ama-voice note sichazile ngodaba lakhe ecelele usizo. Siya kule othi ivezwa abantu ke laba kuthiwa abanamanga ababonayo singakuboni thina abanye babo yebo. Njengoba nawe usho uthi bathi ukhona nomuntu obonayo ebudlaneni sisi? Akekho kwamanje ngaphandle kwalo engagcina ngayo kuthiwa ngakuthatha kuyena. Ngisho impela uyagcina ngayo? Inkinga ukuthi angimazi. Waphi nihlangana kanjani manje? Sahlala sebenza nami ngisebenza. Nisebenzela kephi? Bengisebenzela eSenlusha. Kwakungowakephi lo muntu? Wathi umsuthu ngowaselimpompo kodwa unomuzi Stenga. Okay. So wathi akathanda namuntu ngoba vele nami ngangisingile ngaleso sikhathi ngifuna ukumove on. So ngamove on ke naye ngazi ukuthi akathanda namuntu kodwa wayeshilo ukuthi unengane embili uma wengane sebahlukana naye. Yebo. So ke sambatha ke lelo suku olodwa lolo ngagula angazi kwenzakalani nami kodwa mangiya laba bamanga bathi umuntu engathandana naye cause namuntu engagcina ngithandana naye uyena kuphela engimazi and mabesho bathi
lento engayithatha kulo muntu lo umuthi babemlokhu nje ngawo akusiwona umuthi wala, umuthi abawulanda emazweni. So nami ngangingazi, ngangithi ngimuva on ngiqala relationship nomuntu ngoba naye ethi ufuna ukuqala phansi impilo, kodwa ngangingazi ukuthi yena ungiqambela amanga. Kanti ukhona athandana naye, shuthi umuntu wakhe wayemcuphile. Ngingize ngazi noma iqiniso ngempela noma kanjani, because lokho-ke ukuthi ukugula ilumbo leli enginalo akuthatha kumuntu wesilisa, kodwa-ke kwakungena kwami ukugula-ke ngaze ngaba nje. Angikhoni ukusizakala kubantu besizulu, bahambile inqwaba, abanye bathi ngangena umuntu omdala, isithunywa somuntu omdala osekhulile, abanye bathi moya nakho ukuthwetshulwa lokhu bayakubani ukuthi ngathiwe sisilwane, kodwa futhi akekho khonayo ukungisiza. Uneminyaka mingaki manje? Ngina 31, ngazalwa mhla ka 3 July 95. Okay. Ngicela sibuyele kuyena la, ufuna ukugxila kuyona le yalo muntu lo engcineni nithandana naye. Unambatha kanye naye, waqhubeka wambona yena emsebenzini ukuthi nakho nginenkinga la ngiyagula? Cause ngangazi ukuthi kwenzakalani, so ngabe sengiyeka mina emsebenzini cause bese singasa communicate, angazi kwenzakalani cause sambatha nje umuntu yabo lento yokuzibana ukuthi wathula nami ngathula. Kwathi ngelinye ilanga ngena ku WhatsApp ngambona epostile nomuntu wakhe, so ngangafuna ukukhuluma nami ngavitane ngayithulela cause ngabona ukuthi shuthi vele wayengiqambela amanga mayethi akanayo umuntu. Okumboneni ngokwenyama mhlambe ubusakwazi ukumbona emsebenzini before yeka? Bengasamboni. Wamgcina nini? Amgcina ngawo 2022 ngiqala ukugula, angiphilanga ngambona. Ukuthi ngifuna ukuthi kungaconfuseki because udadewenu uthe wambatha naye emva kwalokho ngakusasa anisamtholi. Hayi ngikhuluma naye kodwa nje kwaba khona lento yokuthi abona kwesinye isikhathi ukuthi wayezengonto wayekade ezengayo, ukuthi wayengangithandi ke yena, wayefuna khona umbatha, kodwa nje after that sesimbathile akubanga khona nje lokho ukuqhubeka ukuthi bekhombisa ukuthi uyangithanda. Wabe sengiziba engasafoni mangimfonela, engafoni emakuthi uhambile waya emzini wakhe lo Sesteng, mangimfonela ngingamtholi, ebe nama excuse. Udabuka Lesotho ko Limpopo? Yebo, athi ngowase Limpopo kodwa unomuzi la Stenga, kodwa ngingakaze ngiye ngoba ngangikade ngisaba uma so sasiya la ahlala khona la emsebenzini ngoba wayenendlu ngaphakathi emsebenzini ngaleso sikhathi. Namthola? Angizwa. Anikaze niphindeke nikwazi ukuthi nimthole? Ngaqala ukugula ngo-2022. Angena nje ukugula okungaqondakali njengoba senginjena. Nginenhlungu, angilali, nokuhamba angisakwazi. Bengicela ongakhona ukungisiza noma ningisize kule simo engibhekene naso. Mhlawumbe kuthiwa besintu bakhona bakwazi ukulapha, ngicela bengisize. Uma ukuthi udinga i-medication, odokotela bengicela ukuthi ningilaphe. Nokho-ke nanesimo phela siyabheda, kodwa nje ngicela ningifake nesandla, ningilekelele, ningisize lokhu ukugula okungiphethe. Ngingabonga kakhulu uma ngase ngifake isandla, ngikwazi nami ukusinda ngibuyele esimeni sami, ngikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba nasi isimo sinzima. Nginomntwana omncane, ngikwazi ukumnakekela, ngiyafisa ukumnakekela. Nginomuntu uma usekhulile naye udinga nafuze ngabe yimi engimnakekelayo, kodwa yena manje ewonaka mina. Ngiyacela sizwe sase-South Africa ukuthi ningisize lokhu kugula engibhekene nakho. Noma ubani onozwelo angisize, Nkosi yami, ngikwazi ukusizakala. Ngiyabonga. Angazi kwenzakalani cause sambatha nje umuntu yabo lento yokuzibana ukuthi wathula nami ngathula. Kwathi ngelinye ilanga ngena ku WhatsApp ngambona epostile nomuntu wakhe, so ngangafuna ukukhuluma nami ngavitane ngayithulela cause ngabona ukuthi
futhi vele wayengiqambela amanga ethi akanayo umuntu. So nami ngangingazi, ngangithi ngimuva on ngiqale relationship nomuntu ngoba naye ethi ufuna ukuqala phansi impilo, kodwa ngangingazi ukuthi yena ungiqambela amanga. Uneminyaka emingaki manje? Ngina-31, ngazalwa mhla ka-3 July 95. Okay. Now, first things first, this clip did not come from random gossip pages or fake podcasts. It originally comes from Tuleleni TV, a platform many people trust because of how genuine and straightforward their interviews usually are. So in this interview, the 31-year-old woman claims that after sleeping with a man, she suddenly started aging rapidly. And honestly, that's the part leaving many people confused and suspicious. Can something really happen overnight like that? So some people online are jumping to spiritual conclusions, while others believe it could possibly be a rare medical condition, severe stress, hormonal issues, autoimmune disease, or other illness affecting the skin and body. But as for now, there is still no official medical explanation confirmed publicly. One thing is certain though, this story has the whole country talking.